Khona manjalo isigodi South Africa umholi qabula maketa ngobupha o stop and go sikuphi la sentabeni engcwele la sikhona seKenani sizokwenzani la sizohlangana nenkosi yamaNazaretha uNyazi bezocela nje usuku ukuthi asinikeze usuku la sohlala khona naye mhlambe ihour nje elilodwa sibe neinterview. I-interview ke akuyona i-interview yesikole, i-interview ukuthi sazi umlando ukuthi lo uJanuary usho ukuthini, uJuly usho ukuthini, sibe neinformation nolwazi olusuka ngaphakathi. U1 lo. Number 2, into esizoyicela ukuthi isibusiso nje ukuthi sifuna ukwakha isigodi eSouth Africa. Isigodi yini? Angithi abantu besigodi siyazi bayazwelana, bayathandana, bayazana, bayazisana. Yilokho sokcela enkosini yamaNazaretha ukuthi isibusisele ukuthi abantu bayigcobe bese beyalandela. Okugcina ngalolu suku bese ukukhuluma ukusiza abantu kuncike kubantu, sisiza abantu bakaNkuluNkulu, kuncike kubantu bakaNkuluNkulu. Thina asithathi intweni kodwa la sizothatha khona sizothatha emphakathini. Yilokho asizocela ukuthi ke abantu bekwazi ukuthi silandele basubscribe ku YouTube channel. Wena ungakubona ngathi kuncane kanti kukhulu. Yilokho sizocela enkosini yamaNazaretha. Angibonge.